I think South Africa noma umhlaba wonke oyigubhayo lenyanga ngokuthi iyinyanga yomdlavuza webele, and I think kubalekile Mshengu njengobusho nje ngoba inyanga le lapho wonke umuntu wesifazane fanele akhumbuzeke ukuthi akahamba ayozichecka, ahamba ayozitesta, akahamba ayozitreata, kodwa kakhulu ukuthi makhulunywe ngako ngoba khuluma ngako kuze nalo ongaze kwazi ukuthi ehambe ayozichecka, ehambe ukuthi eyozibheka. Kodwa ke namhlanje sizongena deeper kuloko Mshengu ngoba sizokhuluma nangokuthi kwenzeka kanjani ke kulo obenayo lenkinga yebele, kwenzeka kanjani ukushintsha komzimba wakhe, kwenzeka kanjani kumdavazo wakhe, kwenzeka kanjani futhi kubudlelwane bakhe. All right. Now if so understand nje umdlavuza webele kuqala eSouth Africa ngicabanga ukuthi 1 in 27 abantu besifazane baba affected ngumdlavuza. Uyabona ukuthi into engakanani leyo inkulu, sokubalekile ukuthi sikhulume ngayo. Khumbula ukuthi ibele, even though kubantu abaningi if ibele liphilile, ibele liyisitho sokuthi umuntu wesifazane uyancelisa ngalo njengomama, isitho kuyisitho futhi esiboniso ukuthi umuntu wesifazane nasekameleni. So kuyisitho elisymbolize ngawe as umuntu wesifazane ngobulili bakho ibele. Kodwa manje once kwanenkinga kulona ibele uyabona ukuthi lokho sokulahlekela yes kwesitho but also sokulahlekelwa kwalesa sithunzi sokuthi ngumuntu wesifazane ngumama njalo njalo. All right. Now if singaqala ngalo nje ibele, khumbula ukuthi liyibele njena kodwa linama parts amaningi kulona ibele. All right. Kunale part ngaphakathi ke mhlambe siqale ngaphakathi ibele ngoba khumbula ilona lakho ubisi linama glands lawo kuyiwona wakho ubisi, mase kuba futhi ngizothi ama ducts kodwa amapipe la okuyiwona azohambisa ubisi alusa kuphi kwingono. Okay, yalo ibele. And umuntu oba necancer, icancer iqala lapho, either iqala kuloma glands lawa wakhubisi noma ahamba kubona imsele leyo ama ducts la kuhamba khona ubisi. All right. Now ingono on its own Mshengu, ingono inemizwa kakhulu. Ingono iyodwa nje inemthambo eminingi, inemizwa. Yes, ingono iyezwa whether ukwazi ukuyithinta, whether uyayimasaja kahle, whether uyiqabula kahle, whether uyiphephetha kahle. So kunemizwa eminingi ekuyona ingqondo, and le mizwa le iconnecta nephathi yengqondo yakho ehambisana nobumnandi. Okay, so ngesikhathi umuntu ezoyithinta ingono idlalise kahle ingono, so kuhamba ugesi manje usuka kuyona ingono iya kuleyo phathi engqondo le ezwa umnandi. Itshela ingqondo ukuthini? Itshela ukuthi lo muntu ongithintayo, lo ngithinta ibele, lo ngithinta ingono, angisondele kuyena. Okay, imtshela ukuthini? Imtshela ukuthi lo muntu ongithintayo, ongiqabulayo, oliphephethayo ibele lami ngizwe umnandi ngaye, imizwa yami mayivuke yasekameleni ngaye ngokuthinta nje ingono leyo yebele. Okay, kanti nayo futhi abole phathi le emnyama engenzansi kwengono, angithi ingono iloko okuncelayo, masikube nale phathi eyipheshe emnyama, leyo phathi nayo ave ngizothi ama receiver iyazwela kakhulu ngokwemizwa. Yona ke ithatha itemperature, izwela kakhulu ukushisa nokubanda, izelo kakhulu futhi ukuthi uyithinta kanjani, uyithinta kakhulu lokho ukuthinta mhlawumbe ngawumunca. Okay, either uyayimunca or uyayikhotha. Okay, so iyazwela leyo phathi ke yona sizwela kakhulukazi futhi njengoba ngisho nje izozwela nanokuthi kuyashisa yini manje akushisi, kodwa futhi izozwela ne vibration uma kunento evibrateayo edizwekayo izwela lapho kuleyo ndawo. Madoda thathana amanothi nibhale phansi nangudokotela ezanasi ndawo. Okay, so manje uyabona ukuthi ngesikhathi even if uyadlalisana nomuntu wakho nje ukubaleka kwalibele leli ingono lengisho nidlalisana nje nomuntu wakho ukuthi libaleke kanjani, nokuthi wazi wena ukuthi ngesikhathi umthinta umuntu wakho ibele nengono yakho kuvusa imizwa yemfudumalo ngaphakathi kuyena ezosuka nje ngokuthi wena umthinta ibele silizohamba liconnect nengqondo, mase ingqondo ihamba iyoconnecta nesitho sakhe sasekameleni ukuthi naso asivumeke umzimba wakhe ukuthi yenza lokhu kwenzayo. Kodwa okukhulu enye connection elapho ukuthi ngesikhathi ulidlalisa ibele ulithinta likwazi ukuthi lihambe liyothinta kumuntu wesifazane isibeletho ukuthi inyama zesibeletho ukuthi azibambe ziyeke. Okay. Almost the same as umuntu if ezofika kuvuthondaba.
Yes. Okay, so uyakubona ukuthi nako lokho if kuukuthi umuntu wakho usuyambona ukuthi use 5'2" kodwa uphinde futhi umdlalise wena kwingono yebele so wenza ukuthi ngesikhathi esifika kuvutha undaba Uvula ama-gates. so kuvula ama gates kunalo extra omkhulu ngaphezulu so Bekithi ngizobuza la dokotela ukuthi uma ukhuluma usayichaza kahle ngoba ngifuna ukuthola liyakwazi nokuzwa ibele ukuthi ingane le elincelayo. yes Hayi sekuyimina ke okuncelayo. liyakwazi Umehluko phakathi kokuncela ingane senokuncelwa yini. yes ukhona umehluko khumbula ke futhi ukuthi ingane kakhulukazi iyancela as in iyalidonsa ibele okay and wena kumele ulikhothe Oh nawu umehluko. okay all right ngoba Ngizwana madoda awunceli uyakho. look kukhona kodwa abanye abantu besifazane same as kunomuntu wesifazane ozoba turned on ngokuthi ukuthi yes same as kunomuntu kwasakulincela kodwa nakhona awulidonsa njengengane ethi kwamfu nomphela ulidonsa ngathi uyamthiza kancane uyeke kancane uyeke okay ngoba manje wamdonsa njengengane sokuzoba buhlungu ke phela manje Umdonsa sakumqhweba. yes umdonsa kwase umqhweba kancane kodwa futhi khumbula ukuthi ngithele part lena emnyama or ebrown depending ukuthi umbala wakho unjani leyo part leyo iyazwela futhi ne temperature okay so meaning ukuthi wena ngesikhathi indebe zakho zishisa kuzosiza but also ngesikhathi ukwenza lokho phephetha futhi ngomoya obandayo kukodwa lokho kuzokwenza futhi nemizwa izwele kakhulu futhi leyo ndawo leyo ebrown ngoba izwa kakhulu ngokushintsha nokwe temperature ne vibration so uyabona that's why nabanye bazodlana nge vibrator ngakumabele akho umuntu wesifazane and it's part of into ezomenzela ukuthi umzimba wakhe ukuthi ushukumo unyakaze okay now uyabona ukuthi ngesikhathi ulidlalisa ibele akukona nje ukuthi into physical leyo nto into ehambisana nokufudumeza imizwa yakhe umuntu wesifazane ukuthi sokhona ukufudumala manje so lokho umenza umqabule gently ungamgijimi ungasheshi yabona nifuna ibele kuba ngathi uyaxoxa nalo ngathi ukhuluma nalo ukuthi awazwa muhle wazwa mnandi ngaze ngakuthanda uyabona ungabe into isheshisayo so ebeleni zama ukuthi ngesikhathi ukhona be very gentle whether uyamasaja whether uyaliqabula and futhi ngesikhathi wenze mhlambe nangolimi uye around ngolimi kwakujika nje yebo ushaya isikama around kulona yabo nje bangishilo ukuthi uphefumule ulithinte kanti uyazi ukuthi njoba ngithi li sensitive futhi nasekuthinteni leyo ndawo sithi areola thina ukuthi manje ngesizulu ayinaligama even if wena umuntu wesilisa ukhumlile ukuthi nje ibele lakhe nengono yakhe ithinta isifuba sakho sishisa kukodwa lokho kuyinto emnandi kabi emnikeza umuntu wesifazane yesiloko kufudumala kwakho kodwa futhi kunento kuyena emnikeza ukuphepha you know ulo-connecta kwebele lakhe nesifuba sakho enye yezinto zomnikeza ukuthi aphephe alright now uyakubona-ke ukuthi uma sesibuyela kule topic yethu namhlanje nako ukuthi lo muntu obe nenkinga yokuthi ube nomdlavuza webele kuzokwenzekalani kuyena ngoba uma sesimtreata sohodokotela either sizolisika silikhiphe lonke nje ibele noma sizokhipha upart walo lelo bele noma sizokwenza ichemo ukuthi sifaka ama chemical ukuthi sobulala lo mdlavuza ngaphakathi noma silishise ngeradiation noma ama hormones njalo njalo so uyakubona konke lokho kusho ukuthi yonke lemizwa yonke lemizwa bengikhuluma ngayo siyaphazamiseka manje so number 1 ngesikhathi wena lo muntu ezokwenza ichemo nje iyodwa nje ichemo leyo chemical kuthiwa ichemo yokuthi ibulala umdlavuza ngaphakathi izokwenzani izokwenza ukuthi umzimba wakhe wehlise ihormone yakhe lesifazane emenza ukuthi ahale so number 1 one of the things ezomenza ukuthi inkomo yakhe izokoma alright sizoba dry meaning ukuthi akusizoba lula lo muntu ukuthi abe turned on uzolum foreplay uzothatha isikhathi ukuthi abe turned on naye futhi inkanuko yakhe izokwehla khona ukhiyo ngekho uyabona
but also ugcina eseba nemizwa ngathi umuntu osengene kumenopause, even if akangenile kumenopause usegcina manje seba nemizwa umuntu angathi umuntu osengene kumenopause. So okwenza ikhimo kulo mhlambe othola ukuthi silisikile ibele, khumbula ukuthi leyamizwa bengikhuluma ngayo ukuthi nemizwa ezwayo izukubanda izukushisa izwa sisikile, so manje leyo mizwa leyo ayisekho. So sokukhona ukuthi either ibele lakhe libe ndikindiki, okay, or kwayena agcina esendikindiki manje ukuthi ngoba uyamthinta kodwa kunemizwa inqamulekile. Kunentambo eseyiphumile esingasafiki lapha engqondweni yakhe phinde zenze lezi zinto kodwa fanele yes. Kodwa ngoba ama-nerves kwesinye isikhathi uthola ukuthi isifuba sakhe sibhlungu, sisensitive kakhulu manje, uyabona, njengomuntu one-shingles ukuthi emva kwalokho uba sensitive kakhulu ngoba ama-nerves noma into ehamba nama-nerves. So omunye azizwe angathi usesensitive kakhulu manje inoma yini aba-exposed to. But khumbula-ke ukuthi also if kuwukuthi silisikile so kunesibazi lapho esesikhona manje lesibazi siyinkumbuzo yokuthi kunento ebekade ingenza ngibe umuntu wesifazane engasekho, ebekuletha ukuzethemba. Yes, ebekukunikeza le authority ukuthi njalo unalento ovele khona ehambisana uzothini iphathi yobuhle bakho. Yes ukuba ngesi-feminine, uyabona manje mayingasekho sekukhona lokho sekukhona nokuthi ngathi ama-light angeyikhanyisa. Yes yabona kunalesi sibazi esikhona awusazithembi manje nomzimba wakho futhi sonokuzinyeza kancane ngomzimba okuyinto wrong njalo. Alright, then ugcina lo muntu nje ukuthi nje ugcina ngathi ama-light angangeyikhanyiswa, usegcina kwayena useyayibalekela umdavazo ukuthi angathi singangeyenza lento. Okay, because sokunanento kuyena ethi mhlawumbe lo muntu akangiboni ngiphelele, mhlawumbe lo muntu angisamtheni on njengakuqala, you know, mhlawumbe lo muntu lo akasangiboni ngumuntu wesifazane ophelele. Kanti iqiniso yileli naye owesilisa osuka estrugglisha yena ka-strugglishe-ke ngokuthi unenkinga yokuthi ibele lakho lisikiwe, but yena ustrugglisha ngokuthi manje uzama ukukuvikela at the same time kodwa manje akazi ukuthi akuthintephi, akuthinte kanjani. Yes, akazi ukuthi yilaphi lezokuthinta khona, methu yakuthinta la kwisibazi mhlawumbe kuzoba buhlungu, you know, ngale kokuthi kube buhlungu sami uzozinyeza athi hawu nange ngithinta lana uyangikhumbuza yini, uyabona. So kuba nephathi kuyena manje yokufuna ukukuvikela ngoba ezama ukukuvikela la kulesifo, you know, odlule kusona. Mase kwawena-ke manje usuyambona ukuthi hayi akasa-acting ngendlela kade enza ngayo, so ugcina usubona ngathi ingoba kwenzeke ukuthi siyaqala-ke lolu qhekeko okuyinto errong. Omunye nje umuntu wesilisa ngoba esaba kwakhona ukukuthinta nokukulimaza vele angakuthinti, hayi ngoba engakufuni, but because uyasaba akazi ukuthi akuthinte ephi nini kanjani. Okay, so ikona-ke kubalulekile ukuthi if kuwukuthi nidlulile entweni enjalo nobabili ke niziretrain umzimba ngoba nayo lo wesilisa uyadinga itherapy naye ngokwakhe, uyabona, entweni esimeni endlula kusona, kodwa ukuthi niziretrain nje nobabili ke nisebenzise ezinye indawo zomdavazo nobumnandi as i-foreplay ngoba phela ibele is part of i-foreplay. Angithi so sebenzisana ezinye indawo ke manje sisebenzise iminizandla ukuthintana ngamathanga umqala, uyabona zonke ezinye indawo ukuzitrainer kwazona lezo ndawo ukuthi zivujwayele manje. Yes, zivuke zijwayele ukuthinta. Yes, nisebenzise nezinye izinto, sebenzisana into warm, sebenzise ima-material silk, nithintane. Khumbula ukuthi still isifuba sakho si-sensitive, still ukuthi muzothinta nge-feather noma uzothinta nge-material emnandi, silk, into eshibilikayo. So zama nezinye izinto ukuthi nikwazi ukuthi nithintane kuze naye azithembe umzimba wakhe ukuthi still wena umzimba wakhe usaba turned on ngawo, still umzimba wakhe usawuthanda, still yena usamhalela. Ngiyafisa ukuthi kumlaleli